uNkulunkulu akakulonda ubusise uphile uphushe uphumelele kama kupastor. Sinxusa ukuthi abantu besense inamba kuphela uma bengamalunga le channel ngo9 ekseni lapho after mama kuphela. Abantu abayeke ukungifonela before 9. Abantu abayeke ukungifonela after 5. Abantu abayeke ukungifonela ngesonto ngisesontweni. Abantu abayeke ukungi-WhatsApp. Abantu abayeke ukungifonela nge-WhatsApp. Abantu abayeke ukungifonela ama-video calls. Ngoba ngasuke wenze njani. Sibheka la namuhla umuntu osuke ephuphe ikhadi lase-bank card, you insert i-card bank card ku-ATM ya decline. So uma uphupha ikhadi yasebhange, number 1, phupha ikhadi yasebhange kuwuphawula ubuma ulifaka emshinini linxaphe. Lokho kusho ukuthi kungenzeka angeke ziphumelele izinhlelo ezithinta imali olindele ukuyithola. 2, kwesinye isikhathi omunye angayibeka kanje. Uma uphupha ikhadi lasebhange uphawula ubuma linxapha lapha emshinini wemali. Lusho ukuthi kungenzeka uzophoxeka ungawutholi umsebenzi noma umklamo kade uwulindele. Shuthi le phupho lingafika mhlawumbe kade u-applyile ukuthembisa ukuthi uthola umsebenzi, ngathi uthola umklamo othile. Lanxapha lekhadi ushulike khohlwa. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha ikhadi lasebhange ube uphawula ubuma linxapha. Lusho ukuthi kungenzeka ungayitholi imali noma umholo noma uxhaso umfundaze noma kumfundaze othenjisiwe. So usho ukuthi le phawulo lingafika mangokuthi ngenjani manje ulindo leNSFAS bazodecline noma ngeke leso sicelo sokuthola uxhaso siphumelele noma sokuthola umfundaze siphumelele noma uxhaso lwebhizinisi ngeke siphumelele noma kade u-apply i-loan ngeke iphumelele noma kuneholo obelizomnika lona noma kune-project kade uyofuna uyenza initiative ebizokunikeza imali futhi ngeke iphumelele. Sibheka la uma ufaka ikhadi lapha ku-ATM li-decline noma linxaphe liphume ukhiphe lingangeni. Siyabonga. Siweni phansi lematulu, kuleka kuyo Jesu.